Uma ngabe nithi nina uMancinza kumele anivezele iproof yokuthi ngempela uPhakela Umthakathi udlile u3 million lapha kuRamaphosa, niyamsanganela nina uMancinza. Angazi ukuthi le proof enifunayo nifuna in which form, nifuna mhlambe iyini, mhlambe ibhalwe phansi kune agreement thizeni, or nifuna i-bank account, anivezele i-bank statement uMancinza sikaPhakela Umthakathi esizoveza phela imali ingena. Umthetho wenu nina, amakhanda enu lawa amakhulu a-empty, awasebenzi ngempela. Nina aningakayi understand yini i-corruption system ukuthi isebenza kanjani la eSouth Africa? Uzoyithatha phi iproof? Because into azoba nayo, uzoba neinformation kuphela, ngeke azabe nayo iproof, ngenxa yokuthi abantu uma ngabe beyokwenza icorruption basuke bazi kahle ukuthi benza icorruption, futhi basuke beplanile lento le, beyistrategize kahle, bese beplana amaqhinga azobenza ukuthi babe untraceable, ingatraceki inkohlakalo abayenzayo. UPhakela Umthakathi kuyaziwa ukuthi vele uyidlile imali kaRamaphosa, and uyidle iwu-cash imali kaRamaphosa, akayidlanga ingena ebank kuthiwa kune traceable thing ezotracewa, mhlawumbe kubhekwe ama bank statement. Umsangano lo enushoyo enilonimi ngawo nina incela mthondo yekaPhakela Umthakathi. Uma engabe nithi uMancinza akakhipha ubufakazi, akakhipha iproof, uzoyikhipha eyithathaphi iproof? Ngoba iproof uyena kanye nofakazi bakhe abafakaza ngento abayaziyo. Even ngisho umuntu obekhona uPhakela Umthakathi enikezwa imali, uma engayishayanga ivideo noma isithombe saleyo mali leyo, ngeke azabe nayo iproof. Into azobe nayo kuzobe kuyena njenge njengomuntu obekhona kwenzeka into. Uma ngabe ubengekho, uzotshelwa umuntu obekhona, ngeke aza kunikeza iproof. Uzothi ngibonile, uzothi ngibonile futhi ngizwile kukhulunywa ukuthi imali bekweyani. So eyani le proof enifunayo? Iproof enjani le nifunayo nina? Niyasangana nina. Anazi ukuthi isigebengu mengabe siyogebenga siqale sisethe isecurity kuqala ukuthi sizoyivikela kanjani uma kwenzeka sibanjwe. Njengoba uPhakela Umthakathi esebanjiwe nje already, ubeseyisethile isecurity ukuthi yini ezomvikela uma kwenzeka liqhuma ibhomu. Njengamanje uMancinza unitshela into aneshow yayo. Lo muntu akahlawumbiseli, lo muntu ukhuluma uzwe ukuthi lento ayikhulumayo uyayazi, uyizwile, uyibonile. Inkinga nje isithombe angasishuthanga noma ivideo noma ibank statement angeke akwazi ukusithola sokuthi ayiprove lento, kodwa ukukhuluma kwakhe lento yokuthi azayophumela kwi-public, uhlakaniphile phela uMancinza. Akazona isiphukuphuku njengoba nina niziphukuphuku nje, nicabanga ukuthi wonke umuntu uyisiphukuphuku. UMancinza uhlakaniphe kabi. Namhlanje kunabantu abanamabhizinisi ngenxa kaMancinza, kunabantu abasebenzayo abaxosha ikati eziko ngenxa kaMancinza, kunama-illegal foreigners ekudala ahamba before ngisho lezi zinto lezi zenzeke, lezi zoPhakela Umthakathi, ngenxa kaMancinza. Hlakaniphile lo muntu, ningamzeli ngobuso. Lento ayikhulumayo uyayazi. Akuyona yonke into eyiqiniso eyohlezi neproof. Yekani ukuba imisangano zinja. Fana nalento uPhakela Umthakathi athi yena insizwa ilalela yena. Sikulalela ubani wena insizwa? KwaZulu vele thina, kwaZulu sine nature nje yokulalela, sine nature ye discipline. KwaZulu thina vele okhokho bethu bashiya sihlonipha, bashiya sine discipline. Uma usibona sithoba, sisuke singathobeli wena, sisuke sithoba ngokwe nature yethu yokuthi singamaZulu futhi sifundisiwe intobeko. Asilaleli wena, silalela umuntu ophambi kwethu ekuthiwa akasihole, kodwa ukulalela yinto esinayo vele before wena usihole. Akuwena osifundise ukuthoba, ukuthobeka. Akho ntelezo ozidlela yona ukuze sikuthobele. Thina sidla intelezi engaphezulu kwale yakho. Into thina esithobelayo izinyanya zinyandezulu okhokho bethu abasishiya nentobeko. KwaZulu vele thina sinenhlonipho, siyazithoba thina. Umuntu ubona sesimshaya kwaZulu, asinawo amasayini thina okushaya umuntu, asinawo amasayini thina okushaya umuntu. Umuntu uzwa ngetshe esiphundu njengenyoni la kuthina. Indlela nje esithobeke ngayo, indlela esihlonipha ngayo, umuntu uzwa sesimsula ngogesi wempama, umuntu ubona sesimqhumisa ngevolovolo. Thina asinayo lento yokuthi sizidlwangudlwangu thina, cha, thina kwaZulu siyahlonipha. Ingakho khona into ekuthiwa induna yezinsizwa, kuba insizwa eyodwa nje ezolawula inqwaba yezinsizwa ezidle ugologo nenteleze, eyiphethe izikhali nezibhamu nemkhonto nezinduku. Hayi wena othi awufuni isiphathe ibhamu osicontrolayo ukuthi siphatheni. Induna yezinsizwa isihola siphethe yonke inhlobo yezikhali ezilimazayo, sibuye singalimazanga muntu. Uma kwenzekile kwaba nomgangela, kube yinto ewumdlalo emnandi engenanzondo. KwaZulu thina sinentobeko ngisho sesilwa, thina sihlonipha ngisho sesilwa. KaZulu kuthi umgangela, ngisho insizwa seyivuza igazi, ivuke lapho ithoba insizwa yakwaZulu, ihlonipha ngoba sinalento yentobeko kaZulu. Asilaleli wena phakela umthakathi, vele nature yethu ukulalela. Musa ukusenza ilima wena, usenze into esingeyona, wenze ngazi ukuthi thina kwaZulu sizidlwangudlwangu, silalela wena ngoba une super power. Musa nje ukusidakela, ayikho i-super power wena osilawula ngayo, ayikho nje, ayikho nje i-super power wena onayo oze uyishaya isifuba uthi mina insizwa ilalela mina, mina insizwa ihlonipha mina. Uyasitakelwa nje, uyasitakelwa, awuna super power wena. KaZulu inature yethu ukuthobelana, ukulalela. Angiphathi kona makuthiwa kunomuntu osiholayo. KwaZulu sinamakhosi, kwaZulu sineyinduna zamakhosi, sibe neyinduna zeyinsizwa. Bonke labantu kwaZulu siyabathobela ngoba lento yokulalela inature kithi. Asilaleli wena, awunayo i-super power wena, awuyena ugod kithi. You are nothing, phakela umthakathi, yeke usijwayela kabi. You are nothing, you are nothing. Musa ukuzenza into ongeyona, ndaba ndaba, musa ukuzenza, musa ukuyikhukhumeza, yeka ipride, yeka impakamo. Asilaleli wena, ubani wena, uyini wena? Who are you? Who are you? Huh? Who are you? Uthi insizwa ziyakulalela, ubani wena olalelwa yinsizwa wena? Ubani? Asilaleli wena thina, ubani wena? Wena umfana nje, umfana nje wakomunye umuzi. Uyabo? Ukuyiposition nje yokuthi sikulandele. Yabo? Happening ukuthi sikulandela nje vele sinalento kwaZulu yokuthoba, sinalento kaZulu yediscipline, sinalento kaZulu yokulalela, yokuthoba nje. Umuntu ophambi kwethu siyaye simhloniphe, simnikeze indawo yakhe. Yeka ke ube susigibela emakhanda, yeka nje ukube susijwayela kabi. Yeka nje ube susijwayela kabi, sewuzenza ugod kithi, yeka nje ube susijwayela kabi, phakela umthakathi. Ya, awuyona lento ocabanga ukuthi uyiyona, awuyona nje, awuyona nje, awuyona nje lento ocabanga ukuthi uyiyona, awuyona nje nhlobo. Yeka nje ukusigibela emakhanda mfowethu, yeka nje ukusigibela emakhanda, yeka usiphaphela uthi thina silalela wena. Wena uholi iy'nsizwa eziwu-1 million, awuziholi ngamandla akho, uzihola ngamandla azo lezo nsizwa lezo. Uma zingafuni, uma suyicasulile, ziyokudla nabhinzi, ziyokusheba nabhinzi, ziyokudla, uyoba ingcuba, ngisho ithambo lakho ngeke libonakale. Uma nje lezo nsizwa kungathi qhwi zicasulwa yilento osuyenza, lezinto osuyikhuluma, mangathi nje qhwi insizwa icasuke, angeke wena uyosibona ukuthi ubani. Yeka nje ukusijwayela.